Don't get me wrong, ne. Yabona manje guys, sekushubile. Bengicela lo wazi ugogo wase next door, lo thakathayo. Noma angathanda ibhola, ngicela amtshele, ambize naye ukuthi sicela azosincedisa ukuminya, mfethu, uyangithola? 'Cause mina sengikhulume noMbokazi ukuthi, "Mbokazi, ngiyakucela mfethu, wena ncika ngale ntshebe yaka ngitsheba kaMbeumo, mfethu, ngoba sekushubile." Ngitshele noWilliams ukuthi, "Williams, engenayo nje uyangikolota." Uthi, "Okay gents, don't worry." So ngiyanicela gents, ngicela ongajwayelanga ukuthandaza namhlanje athandaze, ongajwayelanga ukuminya ngicela namhlanje aminye, 'cause kushubile, 'cause thina sesihlala i-semi-final ne-final. Sidlala ne-Cameroon semi-final, masiceda ukubavuathela siyodlala i-final neMorocco. So niyayibona le ndaba ihamba kanjani. Dala bangasifuni, mara yazi mfethu, ugcwele abogogo abathakatha. Uma ngabe ugogo akukhona lapho une-something yana akayithele emoyeni, sicela ayithele bafethu, 'cause kushubile bafethu. Yo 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 yo. So bengitshela nale ntwana uMakholi ukuthi, "Umakholi, ngikuthembe kakhulu ukuthi ungakori kule game." So ngiyakucela mfethu, uMbokazi uthe uzokuncika ngentsheba kaMbeumo. Ngicela nina ningamoshi. Wonke umuntu othola i-opportunity, asiyimoshi, siyakora. Ongajwayelanga ukuthandaza, sicela uthandaze mfethu. Ngiyanicela nje, 'cause le game le sicela kumele siyiwine bafethu. And i-score prediction sami ngithi 2-1, kora uMoremi noNkota.